Uma uzobukela le video, kusho ukuthi uyawazi uMaskandi noma ufisa ukwazi kabanzi ngawo. Sonke siyazi ukuthi uMaskandi waqala ngabasebenzi basezimayini eGoli, lapho khona abasebenzi babecula baphinde behlabelele izingoma zasemakhaya ezazinomlayezo onhlobonhlobo. Lezo ngoma-ke azigcinanga ezimayini nasemcimbini yesintu kuphela, kepha zathathwa zayoqoshwa e-studio ngokuphelele. Ekugcineni zaphenduka uMaskandi esiwaziyo nesiwuthandayo kuze kube namhlanje. Kanti eminyakeni engu-26 eseyadlula, uMaskandi sewalahlekelwa amaqhawe amaningi, amaqhawe ashiya ngokukhulu ukuzuma. Estudio sabashokobezi. Namhlanje sikhumbula amaqhawe kaMaskandi ayi-10 ashiya emhlabeni phakathi kwa-2000 no-2026. Kanti ngaphandle kokuchaza kabanzi ngale video, ake sibheke amaqhawe kaMaskandi amakhulu ashiya emhlabeni singalindele. Kunumber 1, siqala ngegcokama likaMseleku. uMahawukela ongomunye umculi omkhulu emlandweni kaMaskandi owashona kabuhlungu emhlabeni. Uyakhumbuleka njengokuba nesandla ekuthuthukiseni isigqi sikaMaskandi kusukela kwisizukulwane esidala sama-80s kuze kufike kwisizukulwane sokushona kwakhe sama-2000. Ngo-2001 salahlekelwa ingqalabutho uMfazi Omnyama. uMfazi Omnyama ngomunye wamagama ahlonishwa kakhulu emlandweni womculo waseNingizimu Afrika. Ukuhlonishwa kwakhe izwe lonke kulandelwa amagalelo akhe angaqhathaniseki emculweni kaMaskandi kuze kube namhlanje. Amagalelo akhe okubalwa kuwo indlela ayedlala ngayo intambo kanye nobugagu bakhe owayedudula ngabo izimbangi zakhe. Wonke lamadoda lena kwelakithi kwaZulu, alena kwelakithi kwaZulu, wenduna sobe sadla ngonya. Omunye wabaculi abakhulu abangasekho uMgqashiyo Ndlovu. uMgqashiyo umculi owayeziwa ngokuhubha abanye abaculi baMaskandi ngengoma, yize wayehamba ngesihlalo esinamasondo. Kanti uma ufuna ukwazi ngesigqi sikaMaskandi ngokuphelele, usize ungamshiyi ngaphandle uMgqashiyo. Kunumber 4, sizokhumbula uMfihleni Mkhize, wayedume kakhulu ngelekhansela. Ikhansela iqhawe likaMaskandi elikhumbulwa ngephimbo lalo kanye nokuqopha izingoma ezayihlukile kwabanye oMaskandi ngaleso sikhathi. Ikhansela ngomunye wabaculi abadayisa kakhulu ama-albhamu emlandweni kaMaskandi. Shawe uya futhi lo mfazi, usho ngoba ungamazi, khombisa namhlanje. Kunumber 5, sizokhumbula isihlabani uSandile Mbongo. Wayedume kakhulu ngephimbo lakhe lalimnandi kanye namahit ezingoma zakhe ezazinomlayezo wosizi kanye nokweshela. Mashiya bakoti zashizingane
Sandile Mbongo ungomunye wabaculi abaze badlula emhlabeni bengakaze basebenze nabanye abaculi kuma-album abo. Number 6 ukushona kukaMgqumeni ngo-2009. Ngo-2009 unyaka cishe wabuhlungu kakhulu kunayo yonke kwalandela bamaskandi. Izindaba zokudlula kaMgqumeni izindaba ezingakazi zikholakala. uMgqumeni ukhunjulwa kakhulu ngekhono lakhe kanye namagalelo angasoze abona emlandweni kamaskandi. Yothokoza umoya ukumbona nje. Uyona yonke leminyaka nginani ndikhombisile uthando kumina. Ukushona kwaBhekmuzi kwakusho ukuthi sekuphele iminyaka ewu4 abaculi bamaskandi abakhulu belokhu beshona ngokulandelana, okuyinto embi futhi ebuhlungu emlandweni kamaskandi. Sizwa zodwa uselintombi zodwa Yize sekuphele iminyaka engu-16 uBhekmuzi wasishiya, kepha umculo wakhe usaphila kakhulu kunakuqala. uNkulunkulu uyendumise kanjani lo mfulelo lalaphandle nenyanga izelaphi. Ngo-2015 umculo kamaskandi walahlekelwa uMtshengiseni Gcwensa. Ukudlula kukaMtshengiseni Gcwensa kwakusho ukuqala kwesizukulwane esisha kanye nesiphetho se-Golden Era kamaskandi. Wonke abantu Kuzokhumbuleka ukuthi akekho umculo wayethandwa futhi ethengisa njengomtshengiseni. Wayedume kakhulu ngezingoma zakhe zothando kanye nezingoma zakhe zomtalapho wayebhaqabula ngazo izimbangi zakhe. Ndashola ngeni labadlile kamamkhwanazi babuza abaningi betatazela bathi hey wamadoda ubani lo wena. Kuphendula ibandla lihlali pasexaka lathi hey wamadoda mekelo mfana lo enza umkhuba na. Ngakho-ke singasho ukuthi komaskandi bebonke bephelele wayenenduku kakhulu uMtshengiseni. Ngo-2018 savuka ngezindaba zokudlula emhlabeni kwechalaha likaShafuza. uNjikijelo waziwa kakhulu ngephimbo lakhe eliyisihosha kanye noshuni wakhe ohlukile kwabanye omaskandi. Kanti ushuni wakhe uyaqhubeka ukhula njalo minyaka yonke. Sizokhumbula uMajota. Waziwa kakhulu ngezingoma zakhe ezimnandi kusukela ekuqaleni zizo ziyophela. Ngenxa yama-lead vocals kanye nama-backing vocals akhe ayenenkosi phakathi. Kahle alikho inoti lomculo uMajota ayengakwazi ukufinyelela kulo ngephimbo lakhe. Sizwele nje uMajota eshaya inoti le-opera. Kanti kube bonke abaculi abakhona nabangasekho, akekho umculi kamaskandi one-vocal power kanye ne-vocal range njengoMajota. That's
Ukuphetha nje, siyazi ukuthi angaphezulu kweshumi amaqhawe asashiya emhlabeni phakathi kwanyaka ka-2000 no-2026, kanti ngenxa yokubheka isikhathi sale vidiyo, sibange sakwazi ukunilethela amanye amaciko. Kanti umbuzo wethu wale vidiyo uthi, ingabe iliphi iqhawe ukushona kwalo kwakuhlukumeza kakhulu emoyeni? Sasiza ngezansi kuma-comment. Kanti thina lapha eBashokobezi sawuqhubeka nokuhlaziya umlando. Siyabonga kakhulu.